ngoba akalitheni akuthi kodwa sithi kushoyo ukuthi uma kuze kube umhla ka-8 uhulumeni engasho lutho ngomhla ka-1 thina ke sobe sesiqala sesisho ukuthi kusuka manje kuzofanele kwenzeke kanjani. Ningamadoda ke madoda, ningafuni ukunconyela ukuthi ningamadoda. Indoda ihlala igxekwa, indoda iphilela ukugxekwa. Ugxekelwani na? Ugxekelwa ukuthi akufanele indoda yenze into enjalo. Indoda ihlala igxekwa, indoda nje ningafuni ukunconywa madoda, weyiluni ningakufuni ukunconywa. Uma wenza into right uyindoda, usuke wenza into vele indoda kufanele iyenze. Indoda akayinconyelwa into enhle eyenzayo. Kuyabonga nje kuphela xa siyabonga ngoba vele into kufanele uyenze vele. Indoda nje iyeluswa, ilusele ukuthi konje iphutha singalithola kanjani kule ndoda. Wena uma uyindoda kumele ukuthi ungalenzi iphutha. Ningayikhohlwa ukuthi ngamadoda uNkulunkulu ubeke nina la emhlabeni. Njengoba nisaphila wethu nabantu befa kangaka, ingoba uNkulunkulu khona afuna nikwenze. Sukumelanizwe mahala, sukumelanizwe ngizokuthola mali, abanye sabise bekubulale zwide siyohamba sokungcwaba, inqwaba amadoda emhlabeni. Musani ukuvuma ukuthi kufizwe likhona. Niyazi mina ukuthi namhlanje iMalawi ikhipha umyalelo ukuthi akuthathe isithombe sami sifakwe ebhodleleni wonke umuntu waseMalawi. Bathi banomuntu okubulala abantu. Ngithi mina ngibuza umbuzo amadoda 150,000 amadoda aseMalawi la eSouth Africa aqoqene lapha eThekwini awafuni nje emakhaya. Ayangithakatha ke manje. Sengiyabuza ke uhulumeni wena enhlukumezana ngaka madoda manje nomuntu okuthakatha ngempela nimthathe kanti president. Nimthathe nje asuke esikhundleni kufake umuntu ozomsebenzela. Uyabona? La eGoli ngiyacela wena angisho ngokwepolitiki. Ishiqinise kubonwa yibo bonke abantu. Iqinise kubonwa yibo bonke abantu. Umuntu ozomphikisa ngale nkulumo yami ngicela ngikhombise okunye. Ngiyayibona le ndoda le. Le ndoda iGoli ngalilungisa manje ngikenikezwa amandla athe xaxa. Akusho mina, hambani ngene kweFacebook. Akusho mina ngikhuluma ngepolitiki, ngikhuluma ngendoda. Ngithi mina le ndoda le ehlele eduze kwami. iGoli mayinganikezwa amandla ukulungisa. Ingalungisa iGoli le ndoda. Mayinganikwa nje amandla anele. Bese kuthi ninake bafethu nithi nikwazi ukwenza ilingo lokuthi umholi abonakala ukuthi uyasebenza. Ngicela niyeke amanga nize nje neqiniso kuye kufike nimenzele nje kahle kalula enze umsebenzi wakhe kalula ningezi bathi nizopresent izinto ezinde ezingenza ukwenzeka. Ngicela nenze